At the moment siyambingelela ngenhla nasezansi eNingizimu neNyakatho. Siyambingelela noMankashana kaMenzi. Sizwe ethulela-ke iciko lapho iDonda lizonithulela umsebenzi walo omusha ngo-2024. Khawula msebenzela wezitho moment ya Sunjani? Sengichaza-ke sonke ukuthi disiphathele namhlanje. Okay, angibonga ithuba kubona zonke. Ngibingelele kubalaleli nakubabukeli lapha ekhaya abazobona lo mbukiso. Igama lami mina umculo ngazothi iDonda, kanti igama lami lokuzalwa uSihlelo, isikhalo samalungelo ezinsizwa, ilandela iminyama ongawaqobi ukudabwa ngilapha eMelmont. Hayi cha siyabonga Donda isikhala samalungelo. Idumi kakhulu ke lento ngizwe lapha ethi hayi ngimdala abafana. Ayichaze lo ngoma leyo ethi ngimdala abafana. Kona ngoba isho ingoma ethi ngimdala sesengimdala la emculweni noma-ke ngokuduma phela ukuduma lifiki ngaleso sikhathi osuke wena ucabanga uzofika ngakhona kuba isikhathi esesifike kodwa nje ngokuqala endimeni iminyaka isiminingi ngiqala ukungena estudio ngonyaka ka-2011 ngoba ku-2024 manje iminyaka isiyevile eshishomini kufanele kubuye ngiveze ukuthi ngimdala ngisho isiminingi iminyaka kodwa igama lami lincane ekhaya. Selafo nje lona ingoma lethi ngimdala akebeyizwa abalandeli bakho beDonda ayidlala nabamaskandi nje awuyithi ngimdala abafana bami ngimdala Abisha Siselapha nje endona-ke ake singene kuyo-ke isona mcimbi leyo track number 2. Usuka lapha nyonya olekata wafika wena wami emcimbini awusuka lapha nyonya olekata. Hayi cha ishaya kahle kakhulu ingoma ishaya kahle kakhulu isona mcimbi abantu abavamise ukubona imicimbi ukuthi kujatshula bafika abantu bezobona umcimbi ngabe asichaze ukuthi abo kanjani ngoba singathi sikhulumele kanjalo kodwa wami izinto ziyadinga ukukhuzwa ngoba isikhathi esiningi wonke umuntu uma ekhona emhlabeni khona isikhathi sokuthi ngenze umcimbi ekhaya noma ngenze umsebenzi othile ngoba ngifuna ukuthi kuzojatshulwa kube mnandi bese bakhona lo muntu omana phambili yena uhlezi ngasikhathi kuyakhuzwa hayi wenzani manje iqulu awenzani manje zwide musu kuyisona umcimbi njalo noma omunye awukhona ukuthi kuyisona umcimbi ngoba efike one usatshwa nje bukuma phambi kwayena usekushintsha isimo endaweni bonke abasekho umuntu ofuna ukujabula bese ukhona ngoba akabamazi ukuthi uzothini sengathi bengabaleka usezosusana nobani so isona umcimbi siyakhuza musu kuba isona umcimbi. Asikile track number 3 ke senjalo nje isendlelo sonke siye ku track number 2 konja umkhumbuzo nje beyithini track sengishoda ngendoda sengishoda ngendoda asihlale phezulu kwawo bese kususa uzelula mathambo ushumame ngane yakhe yiphumelele uzelula mathambo ushumame ngane yakhe yesu ngomelele wathi
ezikhaya ngijabule bekhuluma ngempumelelo yakhe yathi mama sengikhulile sekushoda nje eyodwa mama yathi sengishoda ngendoda mama yathi sengishoda ngendoda ukuze ngigcwalise injabulo yakho mama ngifuna indoda manje yathi mama sengishoda ngendoda sengishoda ngendoda awushaka kakhulu kuyadingeka kakhulu ukuthi umuntu wesimame kubonakala kuthiwa into kuthiwa ngosuku lwesiZulu intombi ayigogele ekhaya kubuka kuhle ukuthi-ke umuntu agcine ecacela umzothizeni kwakhe uhlobo kubonakala usekhulu usesemdala. Hayi kukanjalo unjalo umlayezo uhleli lapho angithi ngoba sizele siney'ngane nje omama nabo bebeney'ngane zabo uyayikhulisa ingane ngokwasekhaya bese siyayifundisa uma ikhula ingane yakwazi ukuyiphatha kahle yafunda uma iseyibona ingane yakhe iphumelele uyayithini ukuzala ukuzelula ebese ingane-ke isithi mama ngifundile isikole ngayiphatha kahle njengentombi sengisemsebenzini manje ukuze umama wami akwazi ukujabula emhlabeni kuphelele konke ngami sefanele manje ngenzeni ngiyogana umama akekho umama uzele ingane ongafuni ukukhipha ingane yakhe ehambe yogana isho kanjalo ingoma ithi mama sengishoda ngendoda ukuze igcwale injabulo yami sigcwale injabulo hayi cha kakhulu sibona nokuthi abantu abaningi abafundile begcine benayo okwendana kusuku lwezulu kuyathandeka ukuthi umuntu ende ebonakala ekhanda ukuqhubeka ake singene track number 4 umona track number 4 umona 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 uyasehlula umona abantu ingimubona uyasehlula umona abantu umona Thuba sibonge ngesikhathi sakho mbukeli ukuthi uthathe ithuba ukuthi ubukele